Kusile bogogo, kusile bomkhulu, makhosi amakhulu, kganya lesedi, nkosazana yamanzi eza ngemvula, undaba ezitha usithuli sikandaba, Ngimdawu wahlalele wanamanethehla. Thokozani bogogo, namhlanje sizokhuluma ngamakhosi. Amakhosi bogogo kuya kanjani ukuthi wena ungumTswana noma umSuthu noma ungolunye uhlanga ungasiwumZulu, but kuthiwa abantu unamakhosi, unamakhosi ngoba sazi amakhosi wakwaZulu lawa abagida bagcoke imvunulo bese baphathe ishoba. Amakhosi bantwana basekhaya ahlukile abroad. Kunamakhosi owemvunulo owesiZulu la odla khona oyenza umnguni wesiZulu khona ugcoke imvunulo ugide uphathe ishoba ube nesikhwama esisebenzayo. Phinde kube namakhosi owokuthi amakhosi kamoya mawembathwe amanzi unezembatho zamanzi zokunyuka entabeni ngoba amakhosi abroad kunamakhosi aphezulu labo ukuthi umthandazi uyakhona ukuba nawo umnisimvula, you are a medium, uyakhona futhi ukuba i-astrologist. Amakhosi aphezulu lawo ukuthi uyakhona ukuxhumana nengilosi zakho eziphezulu. Kube namakhosi futhi asemanzini, amakhosi aphezulu, amanye amakhosi asemanzini. Abantu uNzunza ukhona phezulu, uNzunza futhi abe khona emanzini. So mawumntwana wamanzi kuthiwa unoNzunza, it doesn't mean ukuthi uNzunza wakho yinto uNzunza osemanzini kuphela. Uyakhona ukulungiselwa uNzunza wakho ophezulu. Kuba khona oNkanyamba, kuba khona uNzunza, kuba khona oNkosana, kuba khona oNkosazana. Utho ukuthi nawe unama-water spirit ohamba nawo, ithonga elikublesse ngayo. Lapho-ke siyasho ukuthi unamakhosi. Amakhosi aya-initiate-elwa ngendlela ehlukile. Yindlela yokuthi uthathe amakhosi lawo eshoba, umnguni wamakhosi, siwabiza ukuthi amakhosi lawo uyinyanga khona ulaphe khona. Kodwa amanye amakhosi uyakhona ukuwathatha noma ungasiyinyanga, utho ukuthi unesimo sokuthi umfundisi kumele uphakamiselwe amakhosi, noma ngabe uyinyanga but utho ukuthi isigaba sakho la sigcina khona umuntu ohamba ngesimo sabantu bamanzi, kumele uphinde uphakamiselwe amakhosi. Amakhosi mawumuntu wamanzi, umTswana, uyiNdebele, uyini, amakhosi uba nawo. Amakhosi uba nawo. Uye uphothulwe amakhosi, uphothulwe umndawe ngesimo samakhosi, bese maceda uphakamiselwa amakhosi wakho esimeni samanzi. Amakhosi amakhulu. So amakhosi awafani bogogo nabomkhulu. Amakhosi awafani, kunamakhosi weshoba, kunamakhosi wesesimeni sokuthi umuntu wamanzi. Mawuthandeka ukuthi abantu bakuhlole bakutshele ukuthi unesimo samakhosi esiphila kuwo, ungathi hayi cha mina ngisumZulu, amakhosi ngiwathathaphi. I-blood lineage yakho makube yazaleka ebukhosini, most of the time bayakunikeza isiphiwo sokuthi ube umuntu onamakhosi. Noma sewuqedile ukwenza isimo sakho somndawo somnguni wakho yonke into, uthola ukuthi vele wena ngoba wazaleka ebukhosini, imvelaphi yakho umTswana, umSuthu, umTshangane, umZulu, uyaba nesimo samakhosi abusa esimeni samanzi, abusa esimeni saphezulu. Sihamba nabalozi, sihamba namabutho, nayibona into ezinjalo. So amakhosi abroad bantwana basekhaya, amakhosi uwalungisela ngokuthi umuntu wakhona uyamphothula umndawo bese umphakamisela amakhosi, bese uyawathunga amajazi lawa amakhehla nezalukwazi abamkhombisa wona ukuthi uma esesimeni samanzi ugcoka ijazi eliso, uma esezibeni ugcoka ijazi eliso, uma uyehlane ugcoka ijazi eliso, uma uye entabeni ugcoka ijazi eliso. Bese-ke yilaba abanye abantu abanye abantu bahlanganisa iy'thunywa namakhosi, akusinto eyi-one. Isithunywa i-messenger esibuya ngale kuthonga, but amakhosi ukuthi kumele uwaphakamise phezu kwakho, uyayibona into enjalo. Abanye abantu vele most of the time mawunawo isimo samakhosi uba umthandazi. Bakuzela ngesimo sokuthi uba umthandazi ngoba amakhosi vele awahamba wodwa, kumele ube umuntu oxhumana nomenzi wako konke, umoya oyingcwele, ukuthi ukhona ukuxhumana namanzi, ukhona ukuxhumana namakhosi waphezulu lawa eza ngesimo somlozi kuwe. So bengifuna ukudifferentiate lapho ukuthi mangithi kuwe unamakhosi, angisho ukuthi hamba othenga imvunulo. Yebo khona amakhosi wemvunulo ukuthi ugcoke ibheshu, uphathe ishoba, ube yinyanga, sikufundisa amathambo yonke into uthwase. Kodwa amakhosi abroad akhona futhi namakhosi asesimeni sobukhosi bamanzi. Thokozani bogogo nabomkhulu, ukuthi nje sishare information masinayo ukuthi abantu bangacakeki mabaphila abantu ndawonye. Makhosi.